Umndeni wakwaDlamini uthi kuze kube manje awukaze uyithole indodakazi yawo uNonhlanhla Dlamini eyayineminyaka engu-41 ubudala neyemuka nezikhukhula ngo-2022 ibuya emsebenzini. Babehamba ngemoto. Kusho ukuthi imoto uDriver wabona laba abanye ababehamba phambili bedlula emanzini. Wacabanga ukuthi neyakhe imoto izokwazi ukudlula. Kanti ayizukwazi yona ukudlula kusho ukuthi kuzohlephuka ibridge phansi. Base beyemuka kanjalo ke. Indodakazi kaNonhlanhla ithi impilo yayo imile njengoba nesitifiketi sokudlula emhlabeni sikamama wayo ingakwazi ukusithola. Ngesikhathi ehamba uma impilo yami yavele yama ngosi angikwazi ukuqhubekela phambili ngiyofunda mangithi ngizama uku-applyela uNSFAS account angikwazi ukuba ne-access ngoba mangithi ngiya-apply kuvela ilokhu izindawo le kama. Manje mangivela indawo kama ngithi fanele ngifake wonke ama-details ukuthi isitifiketi sakhe ukuthi kushonile and stuff manje angikwazi ngoba isitifiketi angikakasitholi. Ikhansela lendawo lithi abantu sebehlalela ovalweni uma ngabe izulu lina. Even if it rains, you still get calls that, Councillor, what do we do? Because it reminds them of what happened in the floods of 2022. So people are still stuck in the past. And I just hope there is a way that government can come into party to try and help those families. Lo mndeni uthi kuvuka imjunju uma izwa ukuthi isimo owadlula kuso siyenzeka nakwezinye izifundazwe.